Ngicela ukubuza, ubani wathi umuntu omdala unelungelo lokuhlukumeza umuntu omncane? Ubani wathi kuhle ukuthi umuntu omdala ehlukumeze umuntu omncane? Uyazi le nto sengiyibuke kaningi, ngibuka abantu abadala behlukumeza abantu abancane. Kuthi lapho umuntu omncane uma eseveza ukuthi kubuhlungu ngoba ehlukumezeka nje, bese kuthiwa lo mncane uyibizela iy'qalekiso, akaphendulwa umuntu omdala. Kushiwo zonke lezi zinto lezi. Nilithathaphi ilungelo lokuthi umuntu omdala fanele ehlukumeze omncane? Nezwa kuthiwa uNkulunkulu uyajabula yini uma ebona umuntu omdala ehlukumeza umuntu omncane? Ngoba abantu abadala babahlukumeza abantu abancane, kodwa futhi uma sebeveza abantu abancane ukuthi chabo, abantu abadala bayasihlukumeza, bese umhlaba wonke usayida nalo muntu omdala. Kuthiwa wena ngane wena, njengoba uveza nje ukuthi uyahlukumezeka, akufanele uphendule umuntu omdala. Akufanele ngoba ngeke uphile isikhathi eside, uzoyibizela iy'qalekiso. Noma yini embi eyenziwe umuntu omdala enganeni iyayizitshwe leyo nto leyo, inganakwa, kungakhulunywa ngayo. Kodwa uma-ke eke waphendula lo mncane, naye ephendula ngenxa yokuthi le nto useyahluleka ukuyibekezelela, bese bonke abantu futhi besole lo mncane ukuthi lo mncane uyabheda, umphendulelani umuntu omdala, akaphendulwa umuntu omdala. Ubani owanika abantu abadala ilungelo lokuhlukumeza abantu abancane ngempela? Yini indaba ngaso sonke isikhathi uma umdala uhleze njalo usebenzisa ilungelo lokuthi wena umuntu omdala, ingane efanele uyicindezele, uyizwise ubuhlungu ngayo yonke indlela, ngoba ingane uma-ke yakuphendula vele umhlaba uzoba sohlangothini lakho, wena uzobukeka ubheda, uzocindezelwa, uzoqalekiswa. Ubani ngempela owatshela abantu abadala ukuthi uNkulunkulu usuke ejabula uma behlukumeza abantu abancane? Ngiyafisa kube khona umuntu oyonginika impendulo nje engichazele kahle ukuthi le nto ngempela umhlaba uyithathaphi, le nto abantu bayithathaphi, ukuthi kuhle umuntu omdala ukuthi ehlukumeze omncane, kuhle akunankinga. Kodwa futhi umuntu omncane uma esephendula umuntu omdala, emphendula ngokuphatheka kabi kwakhe, lokho kuyisiqalekiso, lokho kuzomnciphisela iy'nsuku zokuphila, lokho kuzomenzela amabhadi. Ngiyafisa bafethu ke ninginike nje impendulo, ke nichaze ukuthi le nto ngempela ivelaphi, le nto yokuthi ngempela umuntu omdala nje yena uhlezi e-right, yonke into ayenzayo embi enganeni isuke i-right, kodwa uma kuyingane ephendulayo noma ey'phendulelayo kulokho, isuke i-wrong, isuke izoyibizela iy'qalekiso namabhadi nokuphila isikhathi esincane emhlabeni. Ngiyafisa-ke kube khona oyichazayo le nto ukuthi ngempela yini indaba impilo fanele ibe kanjalo.